Nawu umhle wanithi bamaNazaretha. Nkosi yamakhosi ngiyakhuleka umntwana omncane kakhulu. Nofikayo nje kulamasango asezulwini. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wokhokho bami bakwaNdwandwe. Amakhosini akithi ngozwide. Ukuthi bangiguqele phambi kaJehova. Bangicelele ukuthi uNkulunkulu omkhulu wasesifeni waseNazaretha ukuthini ngami phambi komaNazaretha ingcwele. Umntwana omncane kakhulu. Abanye nje bayaqala nokungibona namhlanje. Njengoba nami ngiqala nokuguqa lapha phambi kaJehova. Ulimi lwami ngiluzwa ngathi lunenkwane. Nomqondo wami ngathi untshontshelile. Uma ngiguqela umuntu oligwala ovama ukubaleka nje ezintweni eziningi. Ngaphambi kwabantu ngiyabaleka. Suke ngixoshwa inkambo yokwesaba kakhulukazi baba. Nkosi ungibiza kulomzi wakho. Kwaba mzukuzukwana nje. Nenye into engangicabanga ukuthi ngingase ngibe yikholwa kanjani. Nganginawo lo mbuzo ukuthi mangathiwa kusale kusasa sengiyikholwa kuyokwenzeka kanjani. Kodwa wena Jehova ngoba wangidala esiswini sikamama, wawazi ukuthi lezi insuku uma ngivumile into othandiyenze ngiyokwenza khona. Mangicabanga indawo engihlala kuyo njengoba ngumsebenzi la. Ey'nsizweni engiyificile kuleya ndawo ngihlale 17 lapha. Ey'nsizweni engiyificile khona akusekho nayinye khona. Ney'nsizwa engikhule nazo khona senza zonke izinto ezenziwayo njengey'nsizwa noma njengamabhuku. Nkosi yamakhosi abasekho. Abantu abakhona namhlanje, abantu abasha. Beke uthi mangabe ngibaxoxela ngomlando waleya ndawo. Bakholwe nje kuba nakho phela sengaba yiNazaretha. Kodwa kuba neyindoda nje ngabe ayibayi babuthi lo baba lodlala ngathi. Kuyo yonke leyo ndawo kwasemakhosi bephamba wena. Njoba ngithi ngihlala ehostela sihlala ku-forum. Ukhona isikhathi Jehova esike salikhuna ezweni lonke. Esasikakhulukazi lapha kuma-early 90s. Kwakushisa umhlaba. Isikhathi nami futhi engiphenduke ngaso. Wangithanda ngaleso sikhathi. Insizwa eyiphethe laphana kukhulu seyibalekile insizwa. Yangibuza umbuzo ojulile. Yathi Ndwandwe abantu sebenamanga. Ithela nje manje kwezinja.
Ngathi bengixoxela ukuthi bengithulile iNazaretha, zaba ushaya. Uhamba ke nensizwa wangiyase ematshaleni eMatuba. Sikhona izagila, sasesibheke nje nezagila ezinye sasikhupha ngazo inyoni esani. Izagila zokukhupha inyoni phela anti njalo. Uthi lo wayesakapteni umbiza ngusibali kanye ematshaleni. Sibali. Iqiniso ukukhola Shembe. Uthi ne wabambelele ekhaya. Uthi uMshumayeli wothi isiphendule. Ndingayiphelile. Wathi? Wasethi ho. Hayi. Yini le nto bona Shembe? Nasethi udaba enkulu. Uthi ke yena usibali wami lo umtshana asambeni asimshiyeni manje kanje. Uma umuntu la ekhaya umuntu owashembe bewathi indaba enkulu Shembe ngeke ngisamjika asiyeke nje siyeke indaba. Maqala nje indaba enkulu ngeke ngikho. Uthi lo mfowethu lalela ke Zwide. Uma uzokholwa Shembe khona sikubone yakho. Ziphethele zakini. Yobona abantu baselokishini bawele beze eSebentini, baseSebentini baye ngalelokishini. Bayazi abasendazi noma bakuphi. Yayingangenela. Kokuma lokho inyoni kufica khona lapho. Maye yandizela kuleli side bayibamba ngomsiki. Kosi wangithanda lapho. Ngajika lapho ngabizwa kuthiwa uMnazaretha. Sengokungena ngane. Kuyo yonke lo ndawana. Ngase ngihamba ngiyababa intaba izulu. Baba sengiyakhola. Yakhola? Ukhola? Ikhola phame. Zoba ikosana nawe. Wena sekho. Wathula. Bathi usulandela umnewenu bakusephela ukubhuqa umntana. Kanti mina baba. Uthando lwakho javu lolukhulu. Manje awukhulumi. Manje yobhalisa ingane lapho umnewenu useyangavuma ukubheka. Nawe awusezukubheka lapho mangikhipha iphethwe noma umthimba. Ngingamphendula. Khuluma phela. Awusezukela lapha nezinsizwa lezakwenu lapha ngentolo zakwenu uma abe ngikhipha umthimba noma iphethwe. Ngingamphendula. Khona imibuzo engaphendulwa koba. Oyiyeka nje injalo ayibonele ukuthi. Ngabuya ngezeThekwini kanti okulandelayo ngizokhuphuka nayo ibhuti. Kwakusekhona amabhasi okuthiwa amaphulumene. Uma sikhuphuka lakwandundulu lomdala. Bese bakhona laba bafana bashaya inyoni nje ebusuku. Bese bhasi kodwa banezwi elithi goba. Bese ngathi konke lithathayo. Kanti khuluma wena Shembe uthi
angisho sephansi ikhanda inhlamvu izodlula la emsundulweni yaphuma le nhlamvu yaze yawushona ngaliya uyabuza bhuti ngoba ngikuhleli ngaphambi kwami yini leyo ithi nayi siyadutshulwa ngoba seziyalandeleka ithi lesizwe yakuNazaretha yise umoya sasithatha amaphepha sasawungena eMemosi kwawubhalwa statement ukuthi ibhasi silimela idutshulwe kodwa engakubuka mina ukusinda kwami ngoba uma ngase ngihleli nje ngihleli khulekile esihlalweni sebhasi ngenhlangu wafanele bengene la entanyeni noma ungene la entafuleni neyimbulani lokho Jehova lithi ngiyabonga Bale bathi ngelinye ilanga kukho nenye into nje yayivelela ngathi nawe nje Jehova ungenzanga iNazaretha ngabe nawe ngeso ngoba amazi ukuthi wayena ngiyeshemba athi ngiqhubeke nokudawa utshwala ngiphe kwaye njengoba ngijena nje kwamngithi amazela sacela umusa kuNkulunkulu ukuthi abe nami Sabelo sabeng. Oela Gijabile. Ela Gijabile. Fule.
Amen.